bağlanış bu. Asikubingelele sikwamukele kuNaledi Music Media Production. Igama lami Naledi Mwakamnisi. So today we are live here at Umbane Quad 6 nenhloso yokuthi kuzokwenziwa iproject whereby kuzokwakhiwa a ezolekelela umphakathi wa-Quad 6 ukuthi uthole amathuba omsebenzi. Young people will be able to explore, be able to play sports ukuze bekwazi ukuthi bekeep busy. Stay tuned for more. Asikubingelele mhlonishwa sikwamukele kuNaledi Music Media Production. Cela uzazise uzethule ebese uyasitshela ukuthi njengoba umphakathi wase-Ward 6 usechithisa kule ndawo kungani silana sokuna namhlanje. Angibingelele dadewethu Naledi ngizethule mina kuqala okhulumayo umeya waSophongolo uBJ Thwala. Ngikhuleke emakhosini akithi aseNdlunkulu, izinduna zamakhosi, abantwana baseNdlunkulu bonke, umphakathi walapha kithi Mbuleni okhona endaweni yaSophongolo ku-Ward 6. Umbuzo wakho uthi angisho ukuthi kungani njengoba siphelele la njengomkhandlu waSophongolo. Namhlanje sizokwethula usokontileka ozokwakha inkundla ezemidlalo ebizwa ngokuthiwa iHanab Sports Field lapha kithi endaweni yase-Ward 6. Ngiyakhumbula ke dadewethu ukuthi kusomqulu obizwa ngokuthi IDP sahlonza Ward 6 la akhona abantu bacelile ukuthi bacela inkundla ezemidlalo, saseke iyaphasa leyo nkundla. Namhlanje sizokwethula usokontileka wayo ukuthi azokwenzela umphakathi owawucelile dadewethu. Sizwile ukuthi kule project kuzovuleka namathuba omsebenzi njengoba sazi ukuthi unemployment rate is very high in South Africa. Iqiniso lelo elingephikiswe ukuthi makukhona usokontileka azokwenza endaweni uye athathe noma kungesika abantu abaningi kangakanani, kodwa uqasha bona abantu bendawo ukulekelela ukuthi bamlekelele ukwenza leyo nkundla. Namhlanje ke lapha kumfowethu lo ozokwakha le nkundla ezemidlalo lapha kithi iHanab kunabantu abahlali balapha kithi eWard 6 12 ngesilungu abacoshe amathuba omsebenzi lokho okuncane abazocosha bazokwazi ukuthi bacoshe ngakho ikati eziko okwesikhashana kuze kube iyaphela inkundla. Mhlonishwa siyazi ukuthi abantu abasha abaningi bagxile ephuzweni edakana nasedakamizweni. Ingabe le nkundla le izolekelela kanjani kule ndawo? Le nkundla lena dadewethu siyazi ukuthi ezemidlalo ziyabaqoqa abantu ekubeni lokuvanzi, ikakhulukazi abantu abasha. Njengoba ikole ivaliwe la uhamba khona uyabona icagogwana zengane abantu abasha bedlala nje lapha emasimini. Ngale nkundla ke siyazi ukuthi kwabasethe xaxa izobaqoqa kakhulu ukuthi babuye ndawonye bakwazi ukubonakala amathalente abo ukuthi benzani. Yingakho nje le nkundla isibeke kuthina njengophongolo ebalazweni lokuthi sikwazile ukuzuza ikakhulukazi kubantu abasha, ngoba ubona nje kwasilana namhlanje abantu abaningi la abantu abasha. Ngakho njalo ngoba amathuba emsebenzi engekho, bafundile ezikoleni baqedile kepha bahleli emakhaya. Ngale nkundla kula bazochitha khona izungu, bangacabangi okubi, bangacabangi ubugebengu, bangacabangi ukuzibandakanya nophuzo oludakayo. Elakho lokugcina sizivala mhlonishwa. Umphakathi wonke waSophongolo ikakhulukazi la eWard 6 eMashobane Hall phakathi kwalamakhosi akithi amathathu, inkosi yakwaMsibi, inkosi yakwamavuso, inkosi yakwaSibiya. Umphakathi wawo ngiyawunxusa ukuthi ubheke le yankundla ungayilimazi noma impahla ebekiwe ngusokontileka umlekelele ekutheni kuzinsolaboya eziyofuna ukuganga ngale mpahla ezobe lapha ukuze iphele ngesikhathi esifaneleyo, ukuze futhi nathi singangeni endlekweni ukuthi phinde sengeze imali njengoba sibekile le mali engango 10.6 million yokwenza le yankundla. Uqaphela ukuthi akulahleki lutho, basebenza ukubambisana nomphakathi wonke walapha kithi eWard 6 kanjalo nosokontileka. Siyabankulu isikhathi sakho mhlonishwa. Ngithokoza kakhulu msakazi. Amazwi ami okugcina ngicela ukudlulisa amazwi enduduzo emndenini wakwaMathe othe washonelwa lapha kithi endaweni yaseVaterbus ku-Ward 4 amalungu omndeni amane. Singathi uNkulunkulu angaba nabo abaqinise, sinabo ngokomoya singumkhandlu waSophongolo, sithi nje uNkulunkulu abaduduze ngokwehlelwa yilesi sigameko esikhulu kangaka. Asikubingelele sikwamukele kuNaledi Music Media Production. Please tell us your name, surname, i-position yakho, nokuthi kungani silana osuna namhlanje kwathi siyabona ukuthi besisehholo njengamanje kodwa sethi la emasayithini kumayelana nani? Ukuthulwa kukasokontileka ngozokwakha i-ground umhlaba lapho
manje siyanakho nje e-ground njengamanje sisuka e-hall lapho umeya be-addressa khona indlela yokuqhubekela phambili nendlela izinto ezizokwenzeka ngakhona. Kuhamba kahle kakhulu, usonkontileka wethu already vele sewukhona efieldini, uyaphusha as you can see behind me, izinto zihamba ngendlela e-right kakhulu. Umeya ngesikhathi esula inkulumo yakhe uvezile ukuthi kukhona amalungu omphakathi azohlomula kuyona le project ngokomsebenzi. Mhlampe kuthini lokho kunina amalunga asekwati? Kuyinto enhle kakhulu ngoba phela uma ngabe i-project endaweni nje sithokoze ukuthi vele amathuba azovela, subcontractor nawo umsebenzi straight. So kuhamba kahle kakhulu, sijabulile, kuyinto enhle. To all the young people watching right now, ngathini kubona? They must come close kuzinto ezenzakalayo kuhulumeni, bangapheli kakhulu ngoba sinale nkinga ekhombisa ukuthi bayaqhela abantu abasha kuhulumeni. Ngicabanga ukuthi uma bengakwazi ukuthi basondele bathole lamathuba lawa, kungabi ukuthi balandwa emakhaya ukuze basizakale. So basondele bazokwazi ukuthi bathole amathuba eduze. Elakho lokugcina Sezibalo. Ngiyabonga kakhulu, mhlawumbe yinto enhle kakhulu le esiqalayo ukuyibona yenzeka. Siwumasipala wasePhongolo siyajabula kakhulu. Ward 6 yinhle kakhulu into esiyenzile, noma sengikhohlwe nje ukuzisho igama lami uXolani wakwaDlamini, o-ward councillor khona la ku-Ward 6. Sabonga kakhulu isikhathi sakho. Asikubingelele sikwamukele kuNaledi Misa Production. Ngicela usitshele igama, isibongo, iposition nokuthi siyabona ukuthi uthe chithisaka umphakathi waku-Ward 6 kule ndawo. Nizizwa kanjani ukuthi umhlonishwa njengoba sekhulumile ukuthi umlethela intuthuko kule ndawo? Igama lami ngidithiseni Mavuso, ngingumhlali wala kwa-Ward 6, ngizalele khona, ngakhulela khona konke nje ngikwenze khona la kwa-Ward 6. Ngahlala ngadala nje kakhulu, othatha ngabaningi abazali, omama yebo. Hayi, ngizizwa ngithokoza kakhulu ngomhlonishwa umeya osekugcine waliqeda iphupho esasinalo la ku-Ward 6. Ungakabi u-Ward 6 usabiza nje ukuthi kwakusekhona ama-Diversity Committee, singama-committee sinxanxa yona intuthuko, sakha abafana ukuthi abadlale laphaya egrawundini. Hhayi, badlala saze senza no-association, waphinde waphelela endleleni njalo ngokungaxhaseki, ngokungasizakali. Kuningi nje sikwenzile ngaleya ndawo yanawo. Sifisa vele ukuthi abantwabethu babe phambili ngaleya ndawo, kanti nathi sasiyificile kubafowethu abadala beyidlala laphaya. Kodwa nje thina sazama ukuthi sithi siyayithuthukisa ngamakhono kanjalo. Hhayi, yaphinde yasehlula ngoba-ke namhla-ke umeya wethu-ke eseyithuthukisa-ke namhlanje. Siyathokoza kakhulu, ngizizwa nje impela, hhayi, ngiyacabanga ukuthi hhayi, ngangani noma ngizolala yini noma ngizophupha ebusuku ukuthi lento izokwenzeka sure, kanti mshibhe sengiyibonile nje lokufika. Kodwa ngingenawo amathemba ngoba ngesinye isikhathi vele kuye kwenzeka kwenziwa lapho kwaphinde kwaphelela endleleni. Umhlonishwa ubalule ukuthi kuzoqashwa, kukhona abantu abazoqashwa endaweni. Mhlampe nakhona nizizwa kanjani nje nalokho ngoba siyazi ukuthi amathuba omsebenzi awasekho esikhathini samanje? Siyathokoza kakhulu impela ukuthi abantwabethu bathole la mathuba amatoho okufanele mabasibelekelele sonkontilaka laphaya, basuse ukade eziko ngoba amathuba omsebenzi vele awekho, asinawo vele kakhulu. Uma kuvele lapha nje noma ebale isibalo sasincane, kodwa nje sithi nalabo abazobe betholile, hhayi, uNkulunkulu akabasize abagcine nabo bakugcine lokhu abazokuthola bangabi usotshwaleni, ngoba abantwabethu bathanda utshwala kakhulu. Ngalo lelo phuzu siyazi ukuthi iningi labantu abasha bagxile kakhulu otshwaleni nasey'dakamizweni. Mhlampe nje le nkundla yezemidlalo izolekelela kanjani ekutheni umphakathi wakule ndawo ube kahle? Uzoyilekelela inkundla umphakathi le ngoba beyisho bethi izoba sesimeni esiphezulu. Ngicabanga ukuthi otshwaleni bazothi noma beyophuza kodwa bazobe sebesuka khona ngoba ngicabangela ukuthi mhlawumbe uhulumeni naye usevule kakhulu ngoba ngendlela nje okwenzeka ngayo, hhayi, bayaphuza abantwabethu. Kodwa ngicabanga ukuthi kodwa bazothi namuhla uma besuka laphaya bazobe bachitha isikhathi lapha bese bephuza isikhathi enyumanyana bese beyolala. Elakho lokugcina Sezibalo. Elakho lokugcina Sezibalo. Lami nje lokugcina ukubonga kakhulu umeya wethu nethimba lakhe ukuselekelela, futhi sengathi kungaba yinqubekela phambili. Vele ungathi hhayi, angaphinde sibe nayo mhlawumbe elangelinye ilanga
uma ngabe sephinde kuvotwa umeya wethu esimbone ekwenza namhlapha ngiyathokoza. Khula